ngwamukele mbukeli weZulu Studio TV. Okubingalela uSinethemba Ndlovukazi amabhunga nochaza usidiliza mthwalo ngoba eshiwe yiveni wasala sebephela kwitekisi untombi usiqobelana esipikile sikhona isando. Namhlanje ngihamba ngedwa ngihamba nensizwe sencane la emculweni kaMaskandi kodwa ethe ifika bonakala amagalelo ayo. Ngihamba nobhodi la uSomcimbi. Bhodi Somcimbi sawubona. Yebo njani sasa? Ngiyaphila siyakwamukela la eZulu Studio TV ohlelweni olumnandi kakhulu ezobuciko. Okay, ngiyabonga kakhulu kwamukelela ngisela. Ngingathanda ukwazi ukuthi ubhuti uSomcimbi ungubani ungethulele wena siqu nje sakho ngikubona namhlanje. Hleze ngikubona enkundleni zokuxhumana uSomcimbi. Namhlanje nawe ke sibaningi siyafuna ukwazi ukuthi lo Somcimbi kwakuSomcimbi kwenze njani. Okay, ngibonge kakhulu ithuba. Ngizoba mfishane nje. USomcimbi igagu lase Great Town, umfana ofikile endimeni yaMaskandi. Leli gama lithi Somcimbi ngalithola ngonyaka ka2017. Kodwa manje ngiyalichaza ukuthi sisuka kanjani. Ngicela ukusuka nalo kwe background. Mina ngikhula bengicula umculo wegospel kuze kufike unyaka ka2013. 2013 ugospel lengangicula esikoleni. Ngonyaka ka2013 kwaku-introducewa uMaskandi kuma culture esikole. So bathi mabevula igroup base bathi bashoda ngomuntu ozobheka u1. So bangicabanga mina ngoba kwigospel ngangidume ngokuthi ngigculisa kwentombazane. So bangiphika mina kwigospel bathi bacela ngibabalansise ngala. Ngathi mangifika ngakhala khaxa. 2013, 2014, 2015, ngo2016 baphuma abantu ababelida lapho ngaleso sikhathi kwamele ukuthi kube yimina olida iqembu elisha ngicreate group enje. Ngaleso sikhathi ngangiyithanda lento yabo futhi yayingcinazela vele yayingifaka under pressure. Kwathi makuthi 2016 bephuma ngaqala ngangana lento ukuthi kumele ngifunde isiginci kuyangiphoqa. Ngasifunda isiginci kwashaya isikhathi sama competition ngangena ama competition kwaba unyaka wokuqala lo ukuthi isikole sethu sihambe size sifike kwiprovince nakhona si obtain position 2 kwaba wokuqala and sazakhela igama elihle lokho igama elihle kwisecretariat isikole bengifunda kusona iHermanusburg Combined School ngihamba noMrs Mkhize. Kuthe ngonyaka 2017 sesaziwa nje ukuthi kunoMaskandi waseHermanusburg ongahluphi mawufikile nje wenza izinto zibe mnandi. So nomunye uthisha wayesevaleliswa kwaLanguage Festival enye program esesikuyona sasicompete kuyona. Sabizwa uMrs Mkhize sisemakhaya esekhona kule event wathi ucela ukuthi sifike kune event ekhona wathi asiqoqane emakhaya sihlanganise imali yokugibela sihambe somfica khona. Senza njalo safika into sayihlanganisa ngo last minute masifika saperforma kwamnandi kwanaleyo nto ukuthi bese kukhona entertainment kule event. So sathi siphuma lapho base bejabule. Ngalowo mnyaka lo ngangikade ngiyibiza ngeduna likaZuma. Ongakuba ngangibona ukuthi engathi asemaningi amaduna la emculweni so sengathi sengishayisana nabantu manje yabo angiyithandi into ebangisana nabantu sengathi ngiyebo uqinisile yabo. So sathi masiphuma lapho kwafika lo baba ayekwakuvala uthisha lo wayevalelisa uthisha uMazibuko ethi hayi cha siyabonga mfana hayi cha ube isidingo somcimbi so igama lithi Somcimbi ngalithatha lapho ukuthi ngibe isidingo somcimbi. So as time goes on ke mina sengihamba ngisebenzisa lelo gama vele lelo gama lifika ngivele ngilambele igama engizoyibiza ngalo elingeke lifane neyabanye noma bekhona impela ayiseke bavela manje noma bebevele bekhona kodwa ke ngokwesitori sabo nabo banesizathu sabo ukuthi hayi bewoSomcimbi. Mina ngiyakuzwa Somcimbi. Ngiyakuzwa ngiyajabula uma ngabe insizwe sencane kanganga nawe inomlando omnandi kangaka. Yini ngenza ukuthi usuthi wena uzoqhubeka noMaskandi awusabuyela kwigospel manje vele wabaleka nje wayikhipha nje wapompela. Yini lenza ukuthi ke ugcine nje usudlala usuzinza nje kuMaskandi? Kusuka ngabonga unyaka ka2016 ngithe mangiba yilide esikoleni. So sengiqala ke nanokuthi kube unyaka wokuqala ukuthi sifika kwiprovince nakhona siobtain position 2. So engadlalwa ke lapho. Mina uMaskandi bangakithi ngibayazi ekade sinabe ezikoleni bebazi vele ukuthi mabeya kwicompetition bayocompete nesikole esisodwa mabezama ukulwa naso bebaqedela lezi ezinye. So kusuka ngalowo nyaka abantu basebesho ukuthi hayi no ndoda nayi into obizele kuyona gxila kuyona. Kuhambe nami sekukhona ama-artist ethizeni kuMaskandi sengithi mangiwabuka sengiyakholela ukuthi hayi no azi lo mjidi yangichaza indlela lenza ngayo. So kungathi nami ukuthi mangena kuMaskandi engaba i-role model yami.
Okay, ngiyakuza bhuti uSomcimbi. Mangabuza ngiyabona ukuthi uyayishayela isiginci uyasibaka. La epenini ubani ukubhalela noma konke nje uyazenza uyabhala nje uyishayele nesiginci. Okunye sekuyobonwa ke abakufundela. Kahle uSomcimbi uphiwe ukucula uyayidela, uyayibhekela, uyayikompozela ingoma, uyayidlalela isiginci, ubhazi uyakwazi ukudlala, ikeyboard uyakwazi ukuyidlala. So ukuthi ngeke ngithi ngihambe ngikuthwele konke umgogodla womculo wamaskandi kuba isiginci kodwa ngeke ngihambe ngikuthwele konke kodwa ngiyakwazi ukudlala nawe. Wasukwazi konke nje. Konke sekukuwe nje. Hawu into engiye ngisho yabo into eyisiphiwo ngeke uyenze lutho. Ngeke uyithathe kumuntu into eyisiphiwo. So into engiye ngisho ukuthi nangelinye ilanga angikaze ngayibona ngamehlo enyama inkosini. Ngiyafisa la siyodibana khona naye. Uyabona naye ukuthi ungayipatanisa. Hayi ngiyoyifunda. Yabo nje into ekuthiwa ithuluzi cha ngiphiwe ukuyidlala. Usezandleni nje uphiwe. Ngiphiwe ezandleni hayi nasemlonyeni ngiphiwe. Basho njalo abantu kodwa kusho abantu akusho mina emlonyeni. Cha nami ngiyavuma uSomcimbi. Noma ungakangenzeli live ngibone ngamehlo ngize nangendlebe zami kodwa yabo nje indlela esengikubone uyiyo nendlela okhuluma ngayo angeke uzungiphoxe. I know ngize ngiphoxe. I know ngivamile. Siyazi bhuti uSomcimbi ukuthi uma ngabe sikhula abazali bethu basuke befuna ukuthi mhlawumbe ingane yami izoba udokotela, ingane yami izoba uthisha. Ukuthini umama noma ngithi umndeni uma ngabe wena uvele wayikhethela nje ukuthi ube umculo kaMaskandi isupport bayakunikeza okanye bayaphambana nento osukuyenza? Ekhaya banginikeza support bakholelwa kakhulu kumina. Esinye isizathu salokho ukuthi mina njengoba ngikhula vele ngiyafunda ngise-University of Zululand ngifundela ubuthisha ongangokuba vele abazali abaningi bakholela ekutheni ubuthisha noma unesi noma ubani pilot lezi zinto ezidumile yebo ngizoba ikhona kodwa lokhu ekuyisiphiwo esingeke sakuphikisa ngizokwenza nakho ngeke ngize ngikuyeke. Shothi injabulo yabazali nayo ifakile khona la ibalekile akumele senze into ijabulise thina akumele ukujabula kwethu ku-affect ukujabula kwabanye abantu. Ngiyayithanda ke leyo into engandile ke la nto kaMaskandi umuntu uvela nje atshathe isiginci sakhe aphuphuka bheke egolini into nje leyo abasebenza abaculi bakaMaskandi. Ushuni odlalayo ngizosebehamba beumatanisa nje nabanye abantu nama ngazi sebeumatanisa nowobani kodwa nje balo beshawo ngathi la uculiswa okabani wabani owakho ushuni bathi uculiswa okabani akaculi njengobani. Okay. Uhluke ngani? Yini lehlukile? Ngiyazi uhlaphi izobancane into ehlukile. Uhluke ngani wakushona? Okay, la ngizosho la emculweni if ungena entweni kumele kube khona abantu abayi role model kuwena. Obonayo ukuthi why bona bethandwa abantu, why ingoma zabo zinento enje. So into engenza njengoba ngifika la emculweni mina nginabantu engikholelwa kubona engibala khona into encane umzukulu inkosi yamagcokama ngokomculo bese kuphinda kuzoba khona ubabuthokozana Langa engikholela kuyona ngokwenhlonipho. So ngokomculo la ngikholela kule genge le entathu. The reason why ingoba umculo wabo uyahambisana nesikhathi samanje. Yeba ulilahlile ukuthi umculo wamaskandi futhi owamasiko kodwa uyahambisana nesikhathi samanje. Siyazi ukuthi isupport eningi masifuna ukuyithola kumele si concentrate entsheni nabantu abadala sibenzele kodwa imajority abantu abasha. So umculo wami njengoba ngubheki labantu abathathu angidlali ushuni wabo mina futhi angiculi ngamazwi wabo kodwa kunama elements engiwabukela kubona engiwathatha kuwona ukuthi okay nayo into eyenza ukuthi umzukulu ebe powerful nayo into eyenza umuntu encane ebe powerful nayo into eyenza inkosi yamagcokama ukuthi ibe powerful then bese ngithatha ama skills thizeni kubona ngiwahlanganise ne skills sami engazalwa nazo bese kuphuma enye into ke eyenza ukuthi izwakale ihlukile kwabanye abantu ingafani nomuntu ngqo awukushuna umuntu engokudlalayo. Hayiqhenyezo kunalento ke la emndimini yamaskandi 2 qhawe lami ubani wena njengoba usasemusha ngiyazi usengeke uzuze ungitshela ukuthi noqhawe lami kwente kanjalo kuzoba nabantu abazodiscourage kulento oyenzayo uyabona. Njengoba kubona abanye abantu bediscourage labaculi sebephezulu njengokuthi ngizokwenza nje umzekelo mhlawumbe ake ngithi nginomculo banje nangu Snowball uyacula nangu Nagqezu nawe uyacula bese abalandeli baka Nagqezu besuke bezodiscourage mina
nawe uyazi kusazokwenzeka kuna lokho kodwa ke wena uzilungiselele kanjani ukuthi ubhekane nalezo zinto lezo? Kusiyama yabona ayikho into enzima njengale emculweni because mangizokhuluma ezinye zezimpi eziphakathi kwamanye ama-artist azikho because of ama-artist because of abalandeli okuyibona abaqhatha ama-artist. So if ngibona into yenzeka komunye ngiyazi vele ukuthi nami mina isazofika angazi leyo nto nje angazi angihambisani nayo. Abalandeli ibona kodwa bane impact kwezinye zezingxabano ezikhona phakathi kwama-artist. So nje angihambisani nayo leyo mpahla. Kule ngoma yakho la ethini akadlula blue. Letha akadlulwa blue kwe. Ungethi nje motto kancane nje. Lenayo kanjani insizwa la usonyala. Kona abantu abanyala. Sunga zube ngulubo. Sunga zube ngulingani mani. Mina ngeke. Aya ngeke. Mina ngeke. Aya ngeke. Awaye sishimane somani. Uthenwe nguthengulobo. Ekhona amantombazane angophuma zonke abantu abafana nombali. Nami ngibuya kuye yasakadlulwa bulukwe loyo. Nami ngibuya kuye yasakadlulwa bulukwe loyo. Baking yakhona besithi uyakoma. Hayi ngeke angisakushiyi hayi hamba nami manje yabona le ngoma ke le iyathintana kakhulu ngoba ihambisana nesikhathi esikuso njengamanje. Ogogo bayadlengula bagcina ngokudlengula bayabulawa izingane. Ungathini lapho ekudluliseni nje umlayezo nawe kulabantu besilisa abenza lobuko mka ngoba kusiba abantu besifazana ababulala abantu besifazana? Into engayisho kubantu besilisa yimbi lento eyenzakalayo. Yimbi okwangempela ongangoba ibhlungu ngoba mozothatha ukubheka sisiwami even njengamanje khona amantombazana ongathi mawuye tavern uyophuza utshwala sokuthi uzowathengela utshwala bese ukhona ukulala nawo. Inhloso ebasuke beyenza ngaphandle kokuthi ungaze udlwengule umuntu wesifazane uyifake emacaleni. Ungavele nje uthathe lawo masento nawo hambe etavern khona amantombazana asenaleyo nkolelo ukuthi awuzosiphuzisa bese uthola ithuba yabo. So into engayisho ukuthi angisiboni ngempela isidingo sesikhona sokuthi into yokudlwengula ibe khona njengamanje ikakhulukazi kumuntu ongathini engathiwa ungambiza ngogogo noma ungambiza ngoma kuwena bebe khona abantu abawonta ngayini abangaba yi-option ngempela. Imbi kakhulu lento leyo sona sihlava esibhekene naso ke la ezweni. Ngiyayibona ke insizwe sasencane impela iyabukeka. Mangabuzela nje nazo zonke izintokazi ezisemakhaya ngoba kumanje ziyaviva ibona insizwe. Ithathile insizwe. Angibuzeli mina ngedwa ngibuzela nabanye insizwe ithathile ukuze sibe silungiselela sithenge imbondo kanje yabona. Hayi cha insizwe ayikathathwa ayikamnandi. Sabheke into ezithenge. Ayikamnandi amaqondana isasakaza impilo isadila nempilo. Siyenza isikhathi sokuthi sisakaza intombi ngoba phela thina besifuna ukukulandela siyathanda somcimbi singakuthola kuphi ngoba yazi ngaso siba sinkundla zokuxhumana nezivele suwe size kwesakho sokuvakashela yabo singakuthola kanjani enkundleni zokuxhumana? Okay, usomcimbi uyatholakala ku Facebook. Ngitholakala ngobani? Igama lami ku Facebook uSabelo Somcimbi Zuma. Bese kuthi kune page futhi ku Facebook elibhala ukuthi ezika Somcimbi
if ujoyina khona ukwazi ukushaya ama-post ubuze yonke imibuzo uthole nama-updates njengoba kuzoba khona i-EP esoyikhipha mhla ka-16 October engingathembisa ukuthi hhayi umsebenzi uyeza ukuyona le level akulungise imbadada impela kuyaqoza ukubona le level akadlula bhuluke mhlambe kukhona sengingaba ngaphezulu kodwa ngingenze sure ukuthi i-standards ngiyasimaintain sakoleta impela imbadada bese uyasiphoqa ngoba phela imali ayikho so ikweleta hayi ngeke angiboni ukuthi sengingaphoxa ngoba angifusi yabo ngoba angifusi siphinde sibuyele lapha ku Instagram uzongithola ngusomcimbi cela ungifollowe ngizofollowa back ngiyafollowana vele angisho ukuthi ungibo ubani bese ngizaya ngimfollow wena ngithi adela amanye ama-celeb ake bene pride bathi pride mina ngiyazi ukuthi ini pride leyo ngizwe nje sibethi pride bathi umuntu vela lunguze nje athi bese shiya kanjani cha wena awakakwenzi ugqoka ishirt elidabukile hayi wasemakhaya ushithu zalondo yabo ngimukela konke bese kuba uWhatsApp inamba abantu abaningi bengafika beyitholele ngoma ethi akadlulwa bhuluke kumina ngiyayikhipha via WhatsApp vele anginankinga ngoba into engijahile ukuthi abantu bengazi before kuba khona imali ezayo angijahile imali if kunayo imali nanokuthi u-exposed ekusebenziseni lezinto zakuma-digital platforms usungangena ke khona ungisupport it's a benefit yabo so into engishoyo ke na WhatsApp ngiyatholakala enambeni ethi 072 876 5134 ngibaphindela kokugcina 072 876 5134 khona bese nahlakelo makhala ekhukhuna kuseziwa uthi uzobhala ngelahla umphinde lokusigcina hayi sekuyibonus ngempela ke le 072 876 5134 bengakubiza futhi nasemcimbini angithi vele lapho ngiyashada la udadewethu uyashada sengifuna phela bekebezwe le ndaba le ngibadlulisela umlayezo ukuthi bengadle nguloko kusengakuthola futhi kuyona izinto inamba lezo nginikeza ya ungithola kuyona le number ikhona nekamphathi ukuthi angiyazi ke ngekhanda so abanye bayangithola kumphathi vele already kwamanye ama event sengi organizewe amanye sengi organizewe ngokumphathi so ngiyatholakala kumphathi ngiyatholakala kumina so into engizozama ukuyenza ngizozama ukuclaim inamba yamphathi khona ngizokwazi ukuthi ngibanikeze abanye bake ngesikhathi silandelayo ngoba abantu bake besaba ukuthi bekhulume neartist angazi basisabani ngoba siyakhuluma thina nabantu cha phela into engathi ngiyabakhulumela bonke into engisisaba ukukhuluma nama-artist siyakhulumisa bethi hey sisungibangale Stefe ngimatazi uyabona ngezinto ezinesisindo uvele uyibone ukuthi nawe awuyilutho-ke angiphiki futhi anikho wrong kodwa into eniyisebenzisayo stereotype ukuthi nisigroupa sonke thina ama-artist ngivele ngokubuka i-majority ama-artist ngoba yenza nje kanti mina ngikholele ekutheni umuntu akazame ehluleke khona abasandile-ke abaculi bamaskandi abasingabengena endimeni befike bengayisi muntu bengadeleli muntu yabo bengahlambalazi umuntu isikhathi esiningi sekwandile nje ukuthi umculi ethi efika nje behlala phezu komuntu siyakujabulela-ke thina siyizwe nje la ngakini yabona siyayisupporta into oyenzayo siyajabula kakhulu sengivala nje buti usomcimbi ngizocela uphinde nami yes lezi zinto zo YouTube ukuthi kanti isalawunda lapha ilandi network uyabona uthi masithola siyahiqiza uyabona ko line ngicela ungiphinde nami kwesigcina nje ncane awuthi ke ngiyiphinde bese futhi ngehlisa nethubane bathiwa speed kills 072 876 5134 ngayiphinda 072 876 5134 ngiyabona nokade esemsindweni mhlambe engakhona ukuza ngiyabona ukuthi uyamenzela nangezandla uzoshesha ayibona ngenza isiqiniseko ukuthi ngiyaxhumana nabantu futhi usomcimbi sesivala-ke ke manje-ke yini ongayisho kumuntu osekhaya onekhona kodwa uyasaba ukuliveza ungathini-ke noma akakayitholi i-support uyabona ngingasho ukuthi mhlambe osabayo ukuveza ikhono lakhe esekhaya njengamanje ngingasho ukuthi uyasaba ukusebenzisa enye indlela akayiphiwe abangasekho noma uNkulunkulu ukuthi ayiphilise ngelinye ilanga kungenzeka ezithole mhlambe ethi ufuna amatoha kuhlangana
ethi uthi akuhlangani kanti indaba ila yena uyazazi ukuthi wenza into ethile kodwa uyasaba. So into engingayisho ke khona abantu ekuyinkinga ke nje okwabo ukuthola ukuthi nemali bayayithola bayakwazi ukuthi bengaba nemali okungena ezitudio. So into ebashayayo abafuni ukukhipha imali beyitudio bafuna ukuthi engathi bengaqhamuka sebehola yabo. Uthatha isikhathi ke lokho qala uluze uma ufuna ukubenefit. Ngiyabonga. Kanti ke uhleli naye indlovukazi amabhungane ochatha ohlelo lolumnandi ezobuciko show. Ungakhohlwa subscribe lapho ebuttonini elibomvu vele ucofe ngala uthi nje cofo bese ke uthena on notification ukuze uma ngabe iZulu Studio TV ikhiphile ukwazi ukuthi ungene khona ubuke lapha. Usomcimbi lo usomcimbi kubuka lapha sisi. Ngabe siyakunika lamabhodlela manje uzotha kushaya umngalo. Ngabe siyakunika lamabhodlela we manje uzotha kushaya umngalo. Ngabe siyakunika nalobu tshwala lo uzosinyanya umngalo. Kona abantu abanonyala, kona abantu abanonyala, sungazudle ngulu sungazudle ngulu ingane encane. Mina ngeke somfana kuthenwe nudle ngulogogo yekona mantombazane angovuma so